Ugeqa amagulu umuntu omdala uthi inhlonipho ilahlekile ezinganeni zanamuhla. Ziqhuba intwalanga uyisa imizi yobabazayi uyisa sigijima nezingane otshwaleni. Eyabalali laba amabhodlela asihlazana kanye amhloshana belandelana zinkomo zediphini. Ungafunga ukuthi khona abakuzuzayo lapha etshwaleni. Wakhuza wababazi umuntu omdala athi ubuhlungu ukuthi abanye ababuyi indodana lapha otshwaleni sebegwazene badubulana impela yizuvalo. Uma nqoba isibindi ngasho ngakhumbula usigidi mina umdlalo osicawucawu. Ungeke incwadi amaphupho engangifakazelwe yazi yonke le ndaba. Ashabalela amaphupho ezisukuzwane zanamuhla abalalo benyoni belinda impela sonto engenamvuso walutho. Inyama ibambambe ngamawashing bagcumisa ingqadi badansela isiginci senyama. Insuku ezu7 zeviki bacula uJohn Wick. Izinkanuko, izinkambi zikaFari yona into abayigijimisa kakhulu lapho otshwaleni. Wathi umuntu omdala kulungile baye. Thina sobe sesimile ngepiki nefosholo sibagubhela indawo yabo yokugcina. Esho wakhomba umuntu omdala amathuna esigunguza kaMasipala. Okubuhlungu ukuthi base sebebagubhele laba bantu. Sebenigubhele abantu abadala emathuneni. Esenina nibaphakela ethayeleni. Befike-ke laba bahamba ngamaqhoku semini nibaphakela etafuleni. Kanti lesizukulwane sanamhlanje nisikhulisa kanjani? Nisikhulisa ngamathandabuzo.